Asibuye sibingelele kuwena njengombukeli. uNkulunkulu ke ngathi engakubusisa ekulonde la ukhona khona. Ekwandisele nje insuku sokuphila andisibusiso. Kama ke uPastor weNingi. Sokhuluma ngamaphupho la. Noma ke ngephupho njengenjwayelo sizobheka la uMaria Nengwenani. Amagama kuba nzima ukwafunda ngaza kwethu. Kodwa ke uMaria Nengwenani. Ngazi noma igama noma isibongo kodwa ukuthi I had a dream of someone proposing to me and I happily accepted. The ring was gold with a black diamond stone. Please explain what it means. Okay, into esingayisho la ukuthi uma uphupha nje ukumukela isicelo somshado uphawu luhle lungasho mhlawumbe impumelelo komunye nenjabulezayo. Lungabuye lubike ukuthi ubhekene nesigaba esisha futhi nesibalekile sentuthuko ezayo empilweni. Yabo, uma uphupha umuntu ekufaka indandatho, uphawu lingabika inhlanhla, lungabika injabulo, lingabika ingcebo ezayo. Lingabika ukuzibophezela ozokwenza emkhakheni kuwo noma ke nomunye umuntu mhlawumbe. Lokho kuzibophezela kwakho okungeze kwabalula ukuthi bese uyaphuma kukona. Asiphethe ngokuthi uma uphupha umuntu ekufaka indandatho uphawu lolu olungaba lubi kwesinye isikhathi. Lubike ukuthi wena uzothatha isinqumo noma isivumelwano ongeke wakwazi ukuphuma kuso kalula. Kungabika futhi mhlawumbe ingozi esuke kunyonyobela. Yabo. Kanti kungabika ukucelwa spiritual man. Ikakhulukazi makuwukuthi lo muntu lona obeka icela umuntu ongamazi in real life, umuntu obuqala ukumbona ongenzeka mhlawumbe kunemimoya ethile efuna ukuthi wena ube nesivumelwano nayo. Lezo vumelwano ongeke usakwazi ukuphuma kuzona ngoba izivumelwano zikamoya osukungena kuzona. Siyabonga. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisikelele.